Qonqo. Qonqo. Eyi ngathi akunamuntu. Eyi. Sengathi angavali nkosi yami. Amaphara afike nje azithathele. Abantu baphi lenkosi yami labantu bala ekhaya. Eyi. Sawubona. Yebo yebo. Ngakusiza ukhona amlindile ngaphakathi? No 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 no. Ulinde uvumani mhlawumbe? No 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 kahle kahle. Bengilinde inkosazana leya la ekhaya. Ayikho ingane yentombazana la ekhaya. Nginovumani kuphela. Cha ngeke ngisho ukuthi ngiqonda ukuthi wena kahle impela. Hawu Jesu ngaze ngalinga ungibiza ngenkosazana mina ngimdala ngingaka. Hayi empeleni empeleni ndikhangwa uyabona bobuhle bakho nelidress lakho. Wewe Jehova ngaze ngalingwa uNkulunkulu wami. Uphi uvumani umntanami aze angizwisa na umhlola. Hayi ayidingi ingane. Ayidingi ingane wethu. Ncanca eh kudala nginokha angicabanga ngikhona into khona la. Kodwa ke ayizidingi ingane ezincane. Uyingane wena noma uyikhehla ingathi uyikhehla njena. Hayi noko sengibalelwe ezingwevini wethu. Hayi isimanga phela leso ngitshena sona. Uyazi nkosazana andivamile uma ndikubona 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 la yabona ndithi ukubona lapha empompini uma ngibukha amanzi. Uyazi inhliziyo yami isibhakuze ngokubhakuze ngokunamandla. Ishaye ngishaye nje. Kona kona ke mina bangibiza usibhakabhaka. Khona pha endaweni. Mina bangibiza ugogo uJola. Gogo Majola. Badlala. Badlala labathi gogo kwena. Simumondiye sesipotwana esinjengabo sibiza gogo. Yebo ngimdala. Bazobiza ogogo basemavanga gogo wena. Eh? Webhuti, kade ngahlala la endaweni angikaze ngikubone. Yeah. Umthetho wakho ubhorekile noba? Hayi nca nca nca. Ngisuke ukuzela nje special sakho nje. Eh. Eh anginaso isikhathi sokudlala ebomini. Angisenaso impela nje. Into zokudlala zibhalwa made in China. Uthenga le kwaPep zibhalwa made in China la ngaphansi. Angisenaso. Ngokungizele ispecial sakho. Empeleni inkosazana enhle. Eh nginothando oluningi ngawe. Uthando lami lubanzi lujulile ngawe. Eh kudala ngihamba hamba ngidlalwa. Ngoku sengifuna umuntu oqondile njengawe kaso. Uthemba nje empilweni yakho akekho umuntu onaye kodwa Bucks. Ah, cha cha cha. Wena nje vo. Njengoba ngiziwe ukuthi ngisemathandweni. Eh? Ngoba nje uyaqala nje ungibona. Eh, mina angiqali kubona. Dala kusupervise ukopola even emaphupheni ami. Eh? Kanjalo nje. Sengizivase inhliziyo sengithambile. Thambile. Kanjani uqala ukungibona bese uyangithanda? Jola, tshela mina. Esitolo ungene ubone impahla ube uqala uyithande ube uqala uyibone. Angithi kunjalo? Phela mina ngiwumuntu angiyona impahla. Hayi bengisenza nje umzekelo nje umncane ozokudwebela isithombe. Eh? Njengoba sengithamba inhliziyo kaso yebona. Ngifuna uqonde ukuthi kanye kahle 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 yebona. Ngikhipha nobe ngifaka yebona. Ngiyakuzwa ke Bucks. Empeleni ungithole nami ngingenayo umuntu. Yeah. Ngiyakuthanda nami Bucks. Wow. Cela ungenzele into eyodwa ke Bucks ungayiphuli inhliziyo yami. Oh, never and never. Hayi isibhakabhaka ake ngingenisa amanzi endlini kade ngimile sengikhohlwe nokuthi zibe ngiyokha amanzi. Oh, right hayi nami khona engisakuphuthuma apha ngezansi okuncane sengibheka okuncane ngezansi. Obuye ubuye phela ke sithi ukuxoxa kancane. Oh, right hayi. Sikwenza njalo. Wenze njalo usheshe uyilethe le nto mina. Ngoba Vumani. ngiyayidinga. Ubuyela kuwena bafo uncanca. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila bafo kungeke ukwazi ukulinda mfowethu ngiqede. Hayibo. Kade ngikufuna. Ase ngibona imhlolo phambi kwakini. Yini kusho umuzi yini? Hayi akusho umuzi. Usibhakabhaka phela. Sibhabha wenzani? Ne-OLED lakho. Sebatshelana ukuthi bayathandana khona lapha phambi kwakini. Uyangihlanyela ke. Ngiyakuhlanyela. Uyangihlanyela. Ngiyakuhlanyela. Hamba, hamba. Vele uphuthume manje khona uzobona ukuthi ngiserious. Mama ngiyayenze lo. Ngeke ayenze. Hayi ke usuzozibonela ke nawe. Usale kahle ke nja yami. Yebana. Thini kodwa le ndoda? Hayi, ngiyoke ngizwe. Yini le ehlanganisa umawu wami nosibhakabhaka? Ulube ngeke angitshela amanga. Ukuthi uzwe igama lithi ngiyakuthanda. Sawubona wendodana. Ngaba uma wala ekhaya ukhona? Ngivumile khona ukuvuma. Cha, akekho. Ndoda wangijamela akekho umama, uzwa yini? Hayi ngubani loyo? Ngikhona ngihambile. Yebo. Wena kanti into yami yokuhleka. Yimi nempela. Hayibo, ngiyalingwa yini? Mama, yini le ngiyibonayo? Ubaba kapheli ngisho nenyanga eyingaka eshonile emhlabeni. Yini lenza le? Usuyajola. Vumani yini inkinga yakho? Awufuni mina mangithola umuntu ongijabulisayo? Eh, mama ngishongo kanjalo ukuthi angifuni ujabule Ngenze uthokoze. ngenze njani pho Vumani? Ngenze njani pho? Uyangijabulisa usibhakabhaka ngenze njani mina? Ingathi sekufanele ngikuxoshe ke manje la emzini wami. Uhambe uyofuna indawo yokuhlala. Kodwa mama uyazi, kumele umhloniphe ubaba, bekuthanda ubaba. Ngiyakwazi lokho Vumani mntanami, bengithanda ubaba wakho kodwa manje akasekho. Ngenze njani? Ngingamtholi umuntu ozongijabulisa. Eh njengoba ndodana ndithanda uma wakho kwanawe ngiyakuthanda. Ngeke singayeke. Hayi, wo, mjendevu ndini, ungithanda ungithandani? Ngithanda ungithandani? Ungangibizi ngendodana yakho mina. Ungangibizi ngendodana yakho. Wavumani mfana wami, ngumuntu omdala lona ombiza ngomjendevu. Kungenzeka abe ubaba wakho. Yabona uma uqhubeka nokudelela uzongadli. Ngeke ngikuphakele namhlanje. Ngeke ngikuphakele namhlanje. Nawe uyangibuka, ungibukani? Isimo ndodana. Ngiyondodana yakho mina. Kokuqoqa ukufa wena Vumani. Sibhakse sithando sami, usayingane lokho. Cela ungayinaki yonke lento ayikhulumayo. Usayikhulunyiswa ukuthi uyingane. Ngiyiqonda kahle kamhlophe lento leyo. Isengumuntu omusha, usenza into ngobusha ngobutsha bakhe. Yebo. Sasebenzisa ukuqhuma kwegazi. Hayi ingane yami ngizompholisa, ingane yami ngiyamzala, ingane yami. Cela ukuthi wena ubheke mina. Alright. Sparks, akhe singene endlini khe ngikwenzele into ephuzwayo. Oh, oh. Akhe singene endlini. Oh hey. Uma uzathi ngeke ngidle. Ngenxa nje yalo muntu wesilisa nje. Ungiceka amhloniphi nobaba. Le ndoda le ukuba iyazi ukuthi ifaka kwini. Abenza ukukhohlakala kwabo, ayikho lento ayisuka. Into engizoyithini kodwa le yazi inkinga le. Umama uzombulalisa phela lo muntu wesilisa lona. Yazi uzombulalisa lo muntu wesilisa. Manje angazi ngizomtshela kanjani. Izofa ngilazi iqiniso. Pepe. Sumbara, ayivume vuma ndoda. Ayi, ayivume ngani? Since nini wena ucula ingoma enje? Hayi, ngiyayithanda. Yabona-ke mfowethu. Yabo mfethu ikhanda lami liphithene futhi na ngcono ubucula le ngoma yakho ugqoke noma iguji mfethu. Manje nje ayi angiyiboni mina into engingakuculisa le ngoma mfowethu. Hayi bo, iculwa umuntu ogqoke igushi. Kanti ingoma ibhala ukuthini? Gucci. Yabo awuyigqokanga iguji. Ah, vumani uyasala entweni. Ngisala kanjani entweni? Mina nokusala entweni. Mucula le ngoma le ungajoli. Usivalela ama-engele. Iy'ntombi zizocanga ukuthi usemathandweni uyajola bese singasakuqomi. Yabo? Mina ngisiza wena kahle kahle. Hayi ngiyakuzwa vumani. Nale ngoma yakho mfethu nawe hayi ngoba mfethu ngiqonda ukuphoxa kodwa kahle kahle mfethu. Yabo mfethu ngisenkingeni mfethu la. Nakho mfethu kuzofa umuntu ngibhekile mfethu. Eish. Hayibo. Kubani ngofumana ozofa? Eh mfethu. Siphesihle. Lapha mfethu kunomunye ubaba mfethu osejole kufika even nasekhaya mfethu uphenduka ishephisi mfethu ejezini mfethu. Uthandana no no eyi mfethu yazi ayikhulumeki le. Uthandana mfethu nomama mfethu, uma wami. Awu. Iyangistressa bafo. Le nkinga le. Imali. Imali Vumani. Uthi ube ne-stress esingaka, i-stress ecaba uzukwazi nokuthini. Umama wakho ejole ezonwabisa. Yintoni ingxaki? Uzomonwabisa, uzomnika lento katata amnika yona umama wakho. Ayi bafo ngeke ngimnike le yanto. Pho? Oh, bafo, awu understand bafo. Ye, ngeke ni understand. Uyazi mfethu ubaba before edlule emhlabeni eshona mfethu. Wangitshela ukuthi umuntu wesifazane uyacushwa mfethu. Eh? Yo, yo, vumani ndoda. Yandothusa lento uyithethayo. Yandothusa serious lento uyithethayo. Mfethu, kuncane lokho mfethu. Manje angazi baba ngizomtshela kanjani lento mfethu. Ngoba ubaba bafo before FS Phesihle wangitshela mfethu imfihlo mfethu. Ngingakaze ngiyitshele muntu. Yabo? Ukuthi umuntu wesifazane uyacushwa and washo ukuthi umama ngoba nje eshona akekho umuntu ozolala naye yabo after 3 days mfowethu uzobola la ngaphambili esithweni sangasese kudlule 4 days mfowethu ahlanye awu mfethu manje le ndoda imsulwa mfethu. Ndoda kwahlulanga umbulali. U umbulali nje straight that. Kumele uyazise la ndoda.